Angingabazi amandla enu, angideleli isiphiwo senu futhi anginithathi kancane nina-ke self. Kodwa kulaba abanesiphiwo sokubona noma ngithi like ama-traditional healers, ake ngisho njalo. Laba abathi bayathwalisa abahlezi sibabona bephethe iy'nyoka la koThekwini bani bani. Siyacela phela, siyacela nje mzwakwethu ukuthi anoke nigaxe imamba la emqaleni yenu, sibone ukuthi ngempela ngempela le nto yenu ikhona. Niyeke ukugaxa lezi zinto lezi ey'thithibele ezi-yellow noma ey'phinki lezi ezihamba ey'nyobozelayo. Anoke nigaxe imamba khona sizogcwala ngani, khona sizobona ukuthi kahle hle nina ngempela le nto yenu ikhona. Hhayi ngoba nginithatha kancane kodwa nje ngithi hhayi ake nigaxe imamba. Nikuyeke loko okuthithizayo loko okukhulu ngomzimba okudla amagundane amhlophe nani nani. Anike nigaxe imamba, anoke nje nigaxe imamba. Imamba nje sidinga ukuthi niyigaxe la emqaleni yenu. Le njengoba nihlezi nisivezela la, anike nigaxe yona sizogcwala ngani. Hhayi ngoba senithatha kancane, hhayi ngoba sinidelela noma mhlampe sibukela phansi isiphiwo senu ini ini, kodwa nje sifuna ukuthi nigaxe imamba. Gaxani imamba sizogcwala ngani. Ngibonge ithuba.